Funda philile sihloko ukwahlulelwa kokugcina. ukwahlulelwa kokugcina. Ubani owahlulelayo? Obani abahlulelwayo? Khona umahluleli, kube khona abahlulelwa. Haleluya. Khona ozokwehlulela bese kukhona abahlulelwayo. Owahlulelayo akanalo icala, akaze abanecala yena elingabenza yena ahlulelwe, kodwa uzokwahlulela abantu abakhethe ukuthi bafe benecala. Bakhona abantu abasemhlabeni angeke bahlulelwe ngoba bakhethe ukulahla icala bese semhlabeni. Kwakhona bathi si right, bahlala necala baze bafa necala, bangcwatshwa necala. Bakhona kwakhohlakala ukuthi bake baphile emhlabeni lecala labo. Lakhohlakala ukuthi ubani wadlwengula, wanquma, wabulala, wahamba nalelo cala ababelenza emhlabeni laphele engqondweni zabantu. Hayi ngoba liphelile kuNkulunkulu ongahluleli. Hallelujah. Hayi ngoba liphelile kuNkulunkulu. Ukuphela kwecala enhlizweni nasengqondweni zethu umuntu alenza kwabanye abantu lisarekhodiwe ezulwini. Amarekhodi akhona akalahleki, amarekhodi akhona akantshontshwa, amarekhodi akhona akaboli, amarekhodi akhona ahleli kuze kube sephakadeni. Akekho ozodotsha, akekho ozokasha. Hallelujah. Uma isikhathi sesifikile ukwahlulelwa kokugcina, okholwa indodana kaye ekwahlulelweni, ngoba uzahlulelela ngokuthi Jesu nginecala, Hallelujah. Jesu ngamukele, Jesu ngisisoni. Kodwa ungamamukela uJesu unecala elizokwehlulelwa ngosuku lokwehlulela, ngosuku lamacala. Inkantolo enkulu isihleli phansi. Okholwayo akasayi ekwehlulelweni, kodwa igazi likaJesu limenze adlulele esigabeni sabantu abangakaze baba ngisho ukuba nalo, ngoba when he forgives he forgets. Hallelujah. Uma uNkulunkulu exolela vela bese yakhohlwa. So ngamamazi mhla ufa usemngcweleni yoba ngathi awukaze waqala waba necala. Icala lakho nokusisono ngoba uyicala uNkulunkulu adila nalo, nasadila nalo, adile nalo decisively ngokuthi adedele igazi lakho uNkulunkulu, ngoba igazi longenalo icala elinamandla okuqeda icala. Oh Jesus. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyalinyanya lecala elibizwa ngokuthi sisono. Ngoba umuntu ongasindisiwe uhleli ecaleni. Hallelujah. Umuntu ongasindisiwe uphila impilo enecala. Umuntu ongasindisiwe ehamba phezu kwecala egameni likaJesu. Uhamba phezu kwecala. Cela ufunde verse 11. Verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso, obuso bakhe baboyelelwa izulu nomhlaba, akutholelanga indawo. Ngase ngibona isihlalo esikhulu esimhlophe. Ngase ngibona isihlalo esikhulu esimhlophe. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu. Isihlalo sobukhosi esikhulu
esikhulu esimhlophe qwa. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu nohlezi kuso ubuso bakhe kwabalekelwa ngamazulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Isihlalo sikhulu simhlophe qwa. Ubukhulu lokhu kusho yini? Kumele amandla. Ngabona isihlalo esikhulu. Lokukhulu kumele power and authority. Ngabona isihlalo esikhulu, power and authority. Esimhlophe, purity and holiness. Ngabona isihlalo esikhulu, the great white throne. Ngabona ithrone kaThixo. Ubukhulu busho yini? Kumele igunya namandla. Ubukhulu bukaNkulunkulu. Ubukhulu bomdala wezinsuku. Lithi izwi kaNkulunkulu simhlophe. Ubumhlophe kungabi nabala kwakhe. Nomnikazi wesihlalo sikhulu futhi simhlophe. Siphiwe isihlalo sikaNkulunkulu. Akahlalanga kuso ngokuvotelwa. Akabulalanga wayekuso wasilungisela kuso isihlalo. Yingakho simhlophe. Isihlalo seholiness nepurity. Isihlalo somdala wezinsuku. Ubuso bakhe kwabalekelwa ngamazulu. Kwabalekelwa ngumhlaba. Atholelwanga indawo. Why ubuso bakhe kubalekelwa? Ukhanya njengelanga. Bakhanya ngamadlalo onke. Uyasabeka kabhekeki. Amehlo akhe aflash ama-flames of fire. Amehlo akhe aflash ama-flames. The flames of fire. Uyasabeka. Uyizulu. Ungusomandla. Ungubayede. Ungunkulunkulu. Yahweh is his name. Igama le-covenant. UnguYahweh. Yabalekisa. Umhlaba uyabaleka. Ngabona isihlalo esikhulu esimhlophe. Igama lakhe ohleli phezu kwaso abamusho ukuthi ubani. Kodwa kuyabonakala ukuthi akuhlalanga umuntu. Kuyabonakala ukuthi akusona isihlalo sesithombe. Kuyazwakala ukuthi akusona isihlalo sesithixo. Ukuthi isihlalo sika-Creator. Isihlalo sikaYehova Bara, the creator of the universe, the one who was and is to come. Ngabona isihlalo esikhulu esimhlophe. Simhlophe. Akubeki phambi kwaso. Namakhosi ayamsaba. Uyinkosi yamakhosi. Ababusi bayamsaba. Ngoba ungumbusi wababusi. Ngabona isihlalo esikhulu. Hallelujah. Shaluza amalanga ngomlilo. Isihlalo sakhe singumlilo. Wasibona uDaniel ku-chapter 7. Athi ngisabheka uthi bheka kwabekwa isihlalo zobukhosi. Athi kwayehla abahlali omdala wezinsuku. Athi isihlalo sakhe singamalanga ngomlilo. Athi amasondo asangumlilo ovuthayo. Athi iy'nwele zekhanda lakhe zaziphiwa umoya bezimvu. Athi iy'ngubo zakhe athi zona zihlanzekile. UngumJehova uyizulu uyesabeka. Hallelujah. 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 Usuku lokwehlulela lona lufikile. Hallelujah. Kanti ukwehlulelwa akugcina. Akugcina. Hallelujah. Akugcina kufayinali. Umhlaba ugoqwe. Kuphele umhlaba. Agoqwe amazulu. Le judgment eyokugcina ngqi. Njengoba sishumayela in preparation for a final judgment.
ukuba kwaleli tende i-preparation le ukuthi bantu basemhlabeni yibani ready, bantu basemhlabeni silungiselele isikhathi siyeza, isikhathi siseduze sokuba abantu bahlulelwe abamrejectile. Loyo wahlatshwa, loyo wahlatshwa, yiloyo wahlatshwa. So sifikile isikhathi sokuba bahlulelwe laba bamphikayo abazenza ngcono bengafuni ukusindiswa basazokwehlulelwa. Kuyesabeka la bethi bafuna ukuya khona bethi angeke ukusehlulela. Sitsheleni ngobusa bethi asifuni isonto elehlulelayo, sifuna isonto thina elingajaji. Kungcono ujajwe ngapha ukuze ungabusaya lapha ya kulo wesabeka kangaka ya obalekela ngisho izulu. Kungcono ujajeke ngala. Socela ifoni. Udlala kahle impela makhanya bengashintshi sibeke nje kancane. Ivolo wethanda ngisho sancane phansi xa ingoyisi yami. Udlala kahle uzotshontsha futhi uzotshela kwakho usafuna ukuthi ngitshele ukuthi mhlawumbe amenga anginikelele ngawe. Yanikelwa phela emhlabeni. Amen. Kodwa nje indlela bakumakhalenza la ngiyabona ukuthi already useqalile ukunikela. Uzofundisa usesi wakho i-keyboard ezofuna. Siqhubeke. Ngabona abafileyo, abakhulu nabancane. Ngabona abafileyo, ngabona imphefumulo yabantu abafile, ngabona imphefumulo yabafile. Abantu abadala babizwa ngokuthi bakhulu. Why uNkulunkulu engithi badala engasho la kule verse ethi badala? Kwelinye lonke iBhayibheli liyasho ukuthi nabantu abadala, kodwa la bese kwehlulela kasho ukuthi uNkulunkulu badala. Yingoba kulolu suku yena yedwa umdala. Hallelujah. Fanele kungene engqondo ethi akekho umuntu phambi kwesihlalo umdala omdala ngokuso isihlalo. Abangafuna ukusindiswa manje isonto lezingane basazoba phambi komdala wezinsuku bengesiba abantu abadala. Kodwa indlela ababizwa ngayo ukuthi bakhulu ukufaka umehluko ukuthi khona abadala ngokweminyaka kunabanye phambi kwesihlalo sokwehlulela. Ngabona kanjani Abafileyo, abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo. Abakhulu nabancane. Laba abancane obani? Yingane. Amen. Lonke uhlobo lwezingane, zonke izingane yizo lezi. Umuntu mayezalwa uzalelwa esonweni, uzalwa eyisoni, akazalwa engcwele, uzalwa eyisoni. So lokhu kwawo umuntu ensimini yase-Edeni, noma ngazalwa abazalwane beshadene befindisiwe bengcwele, kodwa ingane yabo isisoni. Hallelujah. Ngoba asibi ingcwele by default yokuthi sizele umuntu oredo sesindisiwe. Ngabona abakhulu nabancane. Ingane yakho noma ingane onyaka owodwa iyisoni, noma ina 6 months iyisoni, noma ina 12 years iyisoni. Yingakho lana uNkulunkulu mayesejaja ujaja ogogo namakhehle, ajaje nabantwana nabazukulu, ajaje nabalo 3 years. Why beya ku-judgment seat abantwana bengazange behle izono ngokwehloso? Yingoba bazelwe abazali abamnyanyayo uJesu. Hallelujah. Ngoba baze bangayi la abantwana mabazalwe phansi kwefindo likasofa silahlane, bangcweliswe enkonzweni. Hallelujah. Ukubusiswa kwabantwana. Hallelujah. Ukuthi noma bayafa kunomoya osusiwe endlini kaNkulunkulu. Ababhabhatizwa abantwana ngone emaromeni la
Upaphathizwa kwabantwana into ye-satanic church. IBhayibheli lithi umuntu opaphathizwayo osindisiweyo, Hallelujah. osemdala ngokwanele ukuthi azivumele uJesu eyinkosi nomsindisi. Hallelujah. Ngabona abakhulu nabancane, ingane zabantu abahamba amathaveni, uyithi bayekathi Yesu onto ucahlala phansi ngasitshela indaba zamatende osathane. Yizo-ke lezi ziyojajwa la, iy'ngane ey'ncane ezifa zino 3 years, ezinye zifa zino 6, ezinye zifa zino 2 months zizelwe. Ziyavela zonke la kwi-judgment seat kaNkulunkulu, judgment throne kaNkulunkulu. Le yakhe yafa wathi umphefumulo ongenacala unecala, wena othi awunalo. Ake ngibuze umbuzo bemude. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi uNkulunkulu echitha izwe ngozamcolo, lithi wachitha bonke abantu ababesezweni, kwasinda abawu-8 no-1 endlu yakhe. Bayapha abantwana ababe no-1 month, bashonapha ababe no-2 months, bashonapha ababe no-7 years. Badliwa uzamcolo ngoba babe izoni, bezela abazali abahamba imicimbi, bezela abazali abanyanya ukuthi insindiso, bezela abazali abathi sizelwe thina singamashembe, bezela abazali abathi thina singabesonto elithile, bengafuni ukusindiswa. Wabahlulela ngozamcolo uNkulunkulu. Njoba wonke umuntu ongasindiswa ngonengane uya esihogweni nayo. Maninganqunwa manje ngoku busuku namhlanje bangafuni ukusindiswa, nengane yakho ingenelwe isigebengu niyosha nobabili. Bazali abanenhliziyo ezimbi, ngoba ingane ngezikwazi ukukhonza zodwa uma abazali bengayi. Nazala ningaqondi ukuthi ingane izalwe uNkulunkulu. Thatha ingane nizise emadimolini, niyozinikela emsamu ukuthi nali ithemba lekhaya. Ziphume zikhule zidakwe. Ngalesikhathi ninikela nazinikela ngotshwala emsamu. Yingakho bazivula amehlo zincaniwe. Kwenzile kahle. Kwenzile. Ngiyabonela. Ngabona abakhulu, ngabona nabancane bephambi kwesihlalo somkhosi sikaNkulunkulu. Ya, Izincwadi zavulwa, lenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. izincwadi zavulwa, kwavula iy'ncwadi. Kunencwadi-ke lapha, yonke imisebenzi yakho yonke. Yabo le ekwenza ungafuni ukusindiswa, umuntu ongafuni ukusindiswa nemisebenzi yakhe yobumnyama. Uthi uJesu abafuni ukuze kukhanye ukuze imisebenzi yabo idalulwe, ngoba ukhanya kudalula imisebenzi yobumnyama. Lithi-ke iBhayibheli izincwadi zavulwa. Eziphi incwadi? La kurekhodwe khona kusukela osukwini lakho lokuzalwa kuze kube osukwini owafa ngalo. Yonke imisebenzi yakho uyayazi uNkulunkulu. Khululeka ungasindiswa ngokunquma ukuthi uzofuna ukusindiswa. Yonke kodwa iphansi ibhaliwe. Njengoba ungasindiswa uyaqhubeka ukhanda amanye amacala phezulu kwalawo asekhona. Phela vela ngeke umuntu ezokusindisa ngeqala. Qhubeka wena mawuthi ufuna ukufunga sindiswa, ukhanda amacala phezulu kwalawo osovela unawo. Kufana nomuntu oyokweleta e-tuckshop usevele lesinye isikweleti ngaphambili. Isikweleti asinciphi siyanda. Hayi, mina ngizosikhonzela ubani ngoba lakhe isonto lihle. Isikweleti siyanda. Hallelujah. Isikweleti siyanda. Jesus. Isikweleti siyanda. Ikala lakho liyakhula. Izono zakho ziyafinyelela uNkulunkulu ubusuku nemini. Izulu libhekile. Njengoba lilaleli tende, izulu lizotabula wena. Ngoba kufanelanga uyelapha. Uyesabeka loya. Osihlalo sakhe sishaluza amalanga bomlilo. Isihlalo sakhe
sikwephi imali njengokuduma kwemali yenkazi yokuduma kwezulu nakuduma izulu. Angazi njengoba usaba izulu ukuthi umnikazi walo uzobheka kanjani. Isihlalo sakhe sihlaluza ama-lightnings, ama-lightnings wobunkulunkulu bakhe, ama-lightnings nawe glory. Icala lakho liyakhula njengoba ungasindiswa. Zavula incwadi, zavula, kwavulwa nenye kuthiwa lena eyokuphila. Uthena kuNkulunkulu kumina, uthena ukwehlulela akekho noyedwa umuntu womzalwane osindisiwe. Okwabahledeni, okwabahledeni, okwabahledeni lokwahlulela. Okwabantu abakhonzene bodwa, bakhonza abanye abantu, khonza abakithi nabangasekho, yibo laba bezala. Umakhosi uyibo laba bezala. Uyinyanga yiyo le lapha kwe-judgment throne kaNkulunkulu. Umthandazi, ngoba yikho into ethi mthandazo eBhayibhelini, uyiyo lela i-agent kaSathane eyandisa abantu abayesihogweni. Sibhizi siyabalanda, naye siyabalandela. Izisebenzi zikaSathane, ama-partners kadevil, abathandazi, inyanga baphambi kwe-judgment. Hallelujah. Throne kaNkulunkulu. Noma ungathi mina ngizozikhonzela ushembe umhlede kahle uzala kwi-judgment. Mawukhonza ushembe awukholwa, mawukhonza ushembe awukholwa. Hallelujah. Mawuthandaza kuBarnabas lehlanyana umuntu ongakholwa, umuntu wesihloko, uzosha, uzoyisola. Hallelujah. Ukholwa esontweni lakomoya usazosha, usazoyisola. Dunyiswe kuzikuye phakathi usazosha. Umroma uzala kwi-judgment throne kaNkulunkulu, usazosha. Ngoba laba abantu abazojajwa la akukho ukufunisela. uNkulunkulu uzobabonisa ubuthakathaka babo. Akazange ukuzocheka ukuthi banecala noma banalo, uyabazi banalo. Bazojajwa baqede bashoniswe khona. Hallelujah. Zavula incwadi, kwavula neyokuphila. Kuneyokuphila ile yethu leyokuphila, yile ebhalwe khona sebemamukela uJesu. Ivulelwane phoma kuzokwehlulela abantu abangamamukeli. Ivulela ukuthi soni nayi-register, ngoba mhla wamukela uJesu phakathi isandla nga-register. Nansi i-register, incwadi yokuphila. Masisindiswa bazalwane, singena encwadini kaJesu yokuphila. Uma ungasindiswanga usencwadini yokufa kaSathane, yabantu abasihogweni barikhodiwe. Namanje njengoba sisindisiwe, bayaziwa abayezulwini, bayaziwa abantu abayezulwini, nezihlalo zabo zibekiwe. Kwaziwa ngisho abangakasindiswa, uNkulunkulu akasona isibhaxa. Hallelujah. Wazi ngisho abangakaphenduki. Njengoba amakhosi amabili, kunenkosi yobumnyama enguSathane, kunenkosi yokukhanya enguJesu. uJesu unencwadi yakhe, uSathane uneyakhe. Wena ungasindiswanga urekhodwe kwekaSathane, ungafuniseki. Pho ivulelwane leyo kuphila ukuze uzibone ukuthi ngaba register abantu engibaziyo bezulu nabo awukho kwi-register. Wena themba lethu madlala. Sure. Hayi othi kusondele mina noSipho, kuthiwe noSipho bani sibongo Mthetho. Bathiwa hayi nabo noSipho kodwa akekho ongumthethwa onguwe. Noma bangaba baningi noSipho Mthetho emhlabeni, uyakwazi uNkulunkulu lo nguwe. Oh, somebody. Lo nguwe uyaziwa, lo sindisiwe uyaziwa. Hallelujah.
wena uya kwi-judgment, uya kwi-judgment. Jesus. Wena ungasindiswa uma ukudla emhlanje. Qhubeka. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Nabafileyo bahlulelwa njengokulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Imisebenzi yabo kaNkulunkulu wavele wayikhipha kulezi zincwadi. Nansi imisebenzi yakho. Ebusuku wawukhipha abantu ngemithi yedina necefe nesinyama faka omeqo. Bheka ngalesikhathi esho kanje uNkulunkulu bonke abangani bakho bafaka izichitho nabo abangasindiswanga naba la bayakubotha kanti wena lo kodwa uwe ngempela lo wangenza lento. Asho uNkulunkulu lo waphelelwa umshado kwakunguwe. Ilesa sidina nesicefe owamfaka sona. Leza ingane zalo mama ezazingasebenzi kwakunguwe. Leza ingane ezazixoshwe emishadweni kwakunguwe. Laba babefunda babe nama degrees nama diploma bengawuthola umsebenzi kwakungenxa yakho. Nansi imisebenzi yakho. Wafa unengane ezuthu uhlonishwa emhlabeni ave wazala kamnandi wazala umfana nentombazane kuphela. Athi uNkulunkulu nazo ezo6 owazikhushula owazi-abort. Hayi uthi wena ngakumama webhatshi umama womthandazo. Athi uNkulunkulu naku ebusuku uyothakatha emini ufuna ukubelapha dayisa imithi yokukhipha iziso. Othi hayi mina umshado wami sahleli kahle nendoda. Athi uNkulunkulu nansi nendoda yakhe nanquma ukuthi nife nani ngasindiswanga. Athi uNkulunkulu kwangenxa yalomuthi owawufaka yona naku wena ufaka umuthi. Amacala akho wabone encwadini yemisebenzi. Nendoda yakhe phambi kwakho nezilwane ezazilala izingane zakho uzibone ukuthi hayi yilezi zami izingane ezimangala. Awukanti izilwane ezazisilala ezakho kanti mama ezakho kanti baba. Imisebenzi akuzususwa abantu uzojajwa phambi kwabo. Uzojajwa phambi kwabo abazoqale basuswe. Hayi bazoqale basuswe. Ngeke basuswe ngeba indawo. Uzojajwa phambi kwabo. Qhubeka. Verse 13. Nolwandle lakhipha abafileyo ngoba khona abafile abasolwandle. Khona abafile imphefumulo yabafile abasolwandle. Imphefumulo yabantu okuthwelwe ngabo iyahamba iyohlala phansi kwamanzi olwandle. Wonke umuntu orich wabethwele umphefumulo walo wabulawa is suffering under the sea ngoba phansi kolwandle kulombuso wamadimoni. Kunezwe phansi kolwandle. Ngomhlaka 1 bebebhishi uSathane uyabaza ngeke baze babuye abayodliwa phansi kwamanzi olwandle. Ngoba thina njengabangcwele asilihambi ibhishi. Into yabahedeni ibhishi. Into yabahedeni umhlaka 1 January. Into yabahedeni ukuyophungula izono ngolwandle ezethu ihlanziwe egazini. Asidinga ulwandle nezihlabathi. Haleluya. Linemimoya yonke imizekelo ngamanzi olwandle ngehlabathi zolwandle yafakwa amadimoni olwandle. Izinto ezimhlupha kini kungenxa yezinto enazilanda ngezandla zenu nazilandelane namadimoni nemimoya yasolwandle. Bona ngezingane ezelo zinemqondo emfishane nje nazithwebu zathwetshulwa ilamadimoni enichela alezinto enichela ngazo emakhaya. Amadimoni ayithwebula ingqondo kube ikhaya ifile nabantu abangayindawo ngoba nje engekho right na mental kunezinto angeke asakwazi ukuzenzela zona yena. Qhubeka wena isathane izodla ingane zakho. Angizogcina ngengane zakho wena bese uyehlulelwa. Ingane isazomangala mase emaphambi kwesihlalo sokwehlulela ukuthi kanti mangenziwa ngaba wena ngigaba nje kanti baba wena wangenza ngaba nje. Qhubekani ngokukholwa kwenu. Bachela imizi
ngehlabathi zolwandle balanda amadimoni, balanda imimoya, balanda iqalekise ngithi izangoma ezithakathi, izangoma ngoba abathakathi ziyahamba ziyonquma inkukhu olwandle ehlabathini zolwandle, ziyolahla amabhathi, ziyolahla yini, uyafika wena u20 litha wonke wehlabathi zakhona plus imimoya yasolwandle. Umzalwane wami bafethu usindisiwe akasondeli nokusondela njonjo olwandle, akasondeli wandini olwandle, khona kushisa kanje asiyi olwandle. Ubusathane kona lo kuphinde uhamba amabhishi uyoveza umzimba kodwa uyakhona uNkulunkulu akazwani ukuthi singaqhoki amadimoni athi sikhumuleni khona sokuhlalelana, ngoba iBhayibheli lithi ungayifebisi indodakazi yakho ngoba umhlaba uzogcwala ubufebe. Usathane awuyena othi masingaqhoki, uMangcwele akafuni bafowethu singaqhoki, imizimba yethu iyafihlwa. Hallelujah. Uyifihla noma uthi kwakho uyawufihla umzimba. uNkulunkulu ufuna imizimba yethu ifihlwe. Hallelujah. Kulungile ungabanga isicefo sokuthi kwakho qhoka. Jesus. Mina ngeke ungibone nje ekhaya ugqoka isikhindi phambi kwesibaba, isikhindi into engalutho, angisigqoki isikhindi phambi kwesibaba, isigqoka uma ngingedwa sengiyolala, qale ngishude emnyango bese phambi kwesikhindi sakhululeke. Hallelujah. Ngeke ngifike ngiqebile ngoba ngithi kuyashisa vele udadewethu, hayi angihlali ekhanda noJesu, ngoba bazothi bese usathana befaka umoya ayishintshe lento ukuthi siyazalana sifaka ungena ukuhlalelana. Mina njengoba ngisindiswe baningi bebehlambuluka kimi bethi nceke ngizohlambuluka ngihlalela usisi wami, ngikhonza la ukuthi wawuphinde nceke athi ngizohlalela usidadewethu, ukuthi ubani dadewethu athi usibani bani, behlalelana kodwa bezalana belamana. Ngangitshela ungathi nama ngikhona into engiyaziyo, ungaqhoki nohlalelana nolalana nozalisana ngazi ukuthi ubaba ubani, kanti ubaba umfowethu, kanti ubaba wengane yilo manje ngabe umkhulu kuyona. Asilihambi ibhishi, ulwandle lakhipha abafile, ulwandle lakhipha abafileyo, ulwandle lakhipha abafile. Abanye bathwetshulwa abathakathi bathobulela phansi kolwandle, abanye bathwetshulwa amadevil worshippers phansi kolwandle. Khona ngeke baze babuye manje ngomhlaka 1, ngoba umhlaka 1 usuku lamadimoni afake isiphithiphithi ngasenqondweni abantu uzaphuza igazi eliningi, liningi igazi elichitheka ngomhlaka 1, izothi iphuma nje mhlawumbe ingakafiki nasemelvini sevele kwalala amankeyane, ngoba amadimoni akakwazi ukudla into, aphuza igazi kuphela. Akayidli inyama, akasidli ispinashi, akalidli rice, akadli neyodwa lezinto, kodwa aziphuzeli igazi. Lona lodwa ulwandle lakhipha abafile, akuthandazo olwandle. Iyona ingakho sinamandawo, ngoba sithandaza emadimoni olwandle siyobhabhatisa ngo-12 ebusuku, kuthi phethu kabili kathathu izinto ezimhlophe ulwandle lolithatha iyane phelile isivatha sabonakala amanzi olwandle amgenyeni. Oyabuya kusenamandawo kade thunandile amandla, ngoba kuthiwa isikhathi sokulanda amandla alanda olwandle. Bekade bethi basebhandini abuye amandla abuye namandawe abese vala umnyango nangu ufuna ukubalela amandawe bawalanda olwandle. Ulwandle linamadimoni elinemimoya athi uyathanda kodwa abe nenhliziyo bi abe nenhliziyo kumama umthandazo wakhona futhi uyasho ngomlomo wakho ukuthi manje angimkhulumisi futhi angizenzise into ekimi. Uyazi ukuthi into ekimi ngeke ngize ngikwazi ukuzenzisa into ekimi. Wayelanda phethe kuwe, wayelanda olwandle lakhipha abafile olwandle. Nina-ke nini abantu abangasindiswa bathi silabafile bethu abahlelo olwandle siyothandaza bona, abantu bokwehlulelwa, abantu abanecala, abafanga kamnandi njengoba besolwandle, ngoba mayefika kamnandi makabe sezulwini. Laba benu hayi abamasolwandle mana basemsamo, mana basezulwini, mana basemahlombe. Hayi bafowethu, kanti umuntu baziquzu kaphi? Lakhipha abafile. Sathana ke mentweni eyodwa. Hallelujah.
John chapter 8 lithi wayevele ngumqambi manga kusukela wasekuqaleni from the beginning. Ungumqambi manga, uyinkosi yamanga. Yonke into ayikhuluma kuwena iyakubambezela kuyoze bese kufeni wehlulele ulahlwe. Avikuthanda uNkulunkulu ngoba ukutshela iqiniso tonight. Mawufuna ukuphunyulwa ngaphunyulwa. Mawufuna ukuhlala emazweni kagogo sewafa. Only the judgment day hlala phezu kwawo. It's up to you. Mina ngingena indawo uNkulunkulu uthi angibeke itende entshambili ngithi ufuna ukushonela eMorsi. Wathi uNkulunkulu ngibeke entshambili. So fanele ngitshene-ke manje entshambili. Gazi lakho alikho ezandleni zami. Hallelujah. Alikho. Nasemngcwabeni wakho ngashumela ngespeed ngithi lo uyile esihlogweni ngoba bengafundiswanga. Ngibe ngazi ngoba ngashumayela. Wagibela wayosonta esayidi. Wagibela wayosonta eThekwini. Wagibela wafuna izinto ezingaziwa ezingafanga umuntu ezulwini. Sikutshena izwi phansi kolwandle kunemibuso yokumnyama, imibuso yamadimoni amamamethi. Lokhu ngibukisa ingane ama-programs abhedayo ku-TV ithi opopani ibukisa amamamethi so zikhule zinamadimoni. Zikhule already zinamadimoni ngoba i-TV ingcolile. Hayi uyabona nje umfundisi ubona ngimgqokise lento enemamethi yingoba iyona nodola uthandayo lapha ku-TV, iyona cartoon favorite cartoon yakhe. Uyi-introduce ingane kumadimoni. Izothi mayisenomoya wemamethi ilokhu izothwalisa ubunzima la endlini kaNkulunkulu. Bantu bolwandle. Hallelujah. Lwandle lakhipha abafile akuthandazo lwandle, asihlangane nolwandle. Ayikho into ethi solwandle. Umuntu akabhabhadisa olwandle, abazalwane bakaSathane ababhabhadisa olwandle. Alivumi iBhayibheli. Akabhabhadisa olwandle umuntu. Ngaphandle ukuthi ubhabhadisa uSathane. Awuthi ubhabhadisa igama likaJesu abhabhadisa nje manje olwandle. Fundi. Nokufa neHades. Nokufa. Ngoba lithi iBhayibheli ngoba seKorinte bokuqala ku-chapter 15 isitha sokugcina siyakuchithwa singukufa. Ukufa kungene kanjani? Kungene ngesono. Balithi ke iBhayibheli nokufa neHades kwenze njani? Wakhipha abafileyo ababekukho. Nokufa wakhipha abantu abafile abakukho. Why ukufa manje sekubadedela? Yingoba mawufunda amavesi angaphezulu uSathane ofakile ukufa ngesono useboshiwe. Manje lokufa akusenamandla ngoba into udosi lokufa isono ngokweBhayibheli. Hallelujah. So nokufa kwaqala kwakhipha abantu. Wakhona abakhishwa iTB, khona ababulawa iTB, yabadedela iTB baya kuNkulunkulu bakwehlulela. Hayi nani isifuba kwakwethu yasekhaya wahamba ngesifuba thito yabo isifo sesifuba samdedela waya ku-judgment wayobona akukho into kwakweyasekhaya kahle kahle la. Amen. Ababejola ababulawa ingculazi sazodedela abantu ingculazi baye ku-judgment seat throne kaNkulunkulu. Amen. Ingculazi nabantu abaningi abaqeda mayifika wa-excel uSathane ngengculazi ikhandwe emkhathini isifo somkhathi siyasha egameni likaJesu. Hallelujah. uJesu yasikhansela leso sifo. Oh, Jesus. Hallelujah. Khona abantu abasesiqogweni abenzi usono sesethi bengasathandi. Yo. Badliwa ingculazi yabayisemlilweni wesihloko bekanti bangamasoka. Isazobadedela ingculazi. Ayiphambi kwesihlalo sokwehlulela. Izifo sazohlanza abantu zonke. Ikhetha, sugar diabetes, isifo sikashukela sazodedela abantu. Jesus. Isifo sokugwaza lento amagwazana isazohlanza abantu nabaye ku-judgment throne kaNkulunkulu. Lokhu uhlobo lezinto zamadimoni ezathatha abantu, ezasusa abantu emhlabeni. Khona bangangcwatshwanga angazi ukuthi bashona ngalaphi. Basazodedeleka bonke ephuma nasentshona enyakatho eningizimu. Gogogi nakomagogi nakohamoni gogi nakohamoni. Dedeleka abantu. Nangaphansi komhlaba kudedeleka abantu. Ngaphansi komhlaba esihlogweni Hades. Badedele laba abasesihlogweni. uNkulunkulu ufa same time ongakhona esihlogweni. Kodwa ngosuku lokwehlulelo uyaphuma esihlogweni uNkulunkulu akwehlulele.
ngoba manje bangathiwa ngibulela umuntu manje kulobusuku namhlanje kufika iphoyisa ngizongopha angizuye ehotela ngizoya ejele lana nakuNkulunkulu kunjalo awuvuke diyolinda endaweni okumnandi ukuthi sazoyihlalela sazolinda manje usuku lethu lokubizwa amagama ethi siyokwehluleka ufa straight uyesihogweni uyolinda usuku lokwehlulela uNkulunkulu umehluko ayikho itrial la sisayocheck ukuthi uneqala noma cha livele likhona straight masuka la uyesihogweni uyolinda usuku lokwehlulela kodwa ulilinda njani uyasha ulilinda uyasha mawudlala ibhola uliheda lumlilo mawugibela imfene ugibela amadimoni emlilo ake sibone seyimfene mawenza izwasho uzenza ukhala zumlilo ngoba wadukisa abaningi ngazo upheka imbiza uqhumisa abantu uqhuma wena kusekumlilo beqhumisa emlilweni Yo, so much. Yo, oh, yes. Oh, Yeah. Oh, Jesus. oh, Jesus. Oh, Jesus. Awukhambamanga uwakambe umlilo kodwa ulindo olukhulu usuku lokwehlulelwa makhona ushembe ijembe zobe zikusarawundile la zisha nazo awukhoza uMuhammad ijembe nazo ojebe babe bengapha nangapha nisha ngoba ikhazi linye elindodana kaNkulunkulu uthi uJesu manje ngize uthi ngize ngegama likaBaba uthi kodwa ningamukeli uthi kodwa bangafika omunye ngelakhe uthi yena niyakamukela uze ngikaNkulunkulu uJesu igama alimfuni kodwa kune oshebe basiletha kini bazothetha baNkulunkulu bona niyabamukela izosha hallelujah. ukusha thena izosha Hallelujah. Yenza ngasindizwa ngixoxela imfihlo umhlaba ungafuni izono abanye amadoda bahole emadodeni ayabondla amadoda abathengela amawivu abathengela igrosa abathengela amafoni abaseyalala uzosha uzoyisola Yo, feba nje wena hallelujah. amathanga ayavaleka siyawazi thina uzozisola wena uzoyisola nje kulokho babelwa nje uzoyisola Shoo. uyisola nje uzoyisola Hallelujah. uyisola nje uzoyisola Jesus. sebenze yakhe kulindile zono zakho zonke zazokufumana zonke zazokuthola izono zakho khona isonto zoketshwa isono Oh, zonke so bad. zala ingane abantu bayiphotha kwamanye amadoda abangakhomba kuyiwona wona zonke izono zakho khululeka ngalokhu worried zokwenzakala yini awungafuni ukusindiswa qinisela udle mhlathu uhlala uhleli khona kodwa nje khululeka uNkulunkulu ubhekile uyakwazi indlela zakho zonke zisemehlweni akhe uqhubeka Bahlulelwa yilona lowo njengokwemsebenzi yakhe. ngoba wonke umuntu ngamunye yakhe nengane encane leyayo nale encane ingane neyayo tshontsho ushukela yayo yabona uyikwazi nomtshontsho yazi ukuthi into wrong ukuthi ithathe ushukela wena usho kanjani ukuthatha futhi icala inayo
ukuthatha futhi icala kayinalo ke ibulala iglass oyibuza ukuthi ubani uyibulala iglass ithi yona angazi ukuthatha ukuthi imsolo wakhe ine yayo ingane yakhe umsebenzi yayo kwephe ezinye ingane iqeda ithi akumina ngempela athi akumina ungakabuzi ngisho ukubuza wena ayi gogo akumina umkwebhile wazi kanjani ukhaliswa ukwetshwa umuntu neyakhe akhululeke nje umuntu haleluya thumela ingane ezihogweni abazala bangamazi uNkulunkulu ingane zifa zingazange ziyena kanye endlini kaNkulunkulu azikaze zibe kwisandla umfundisi into ezingayazi leyo into ezikwazi ukuyenza ukulunguza lapha etafuleni lesinokha ziyofundisa isinokha emathaveni zibelethe kuyiwa kwamanye amadoda ama-boyfriend amanye amasha asanda kutholakala babuwayo uyayincishwa nje kodwa le boyfriend entsha yona ithathile kwisifowethu mntanami icenge wena base niqeda ukulala azisusa lo muntu la eduze kwabo asakwazi nokuba nesikhathi sethu manje nxa le nto yakho hasiwayibiza kambe kanje nami yazovele ngikwale asho ngenhliziyo encane nanhliziyo yakhe athi hayi ngifuna lonto nale nto boyizele lana yikho yazwa ngathi uhamba kakhulu wena gijima kakhulu ayethu ngekwathi chife enhlizweni mase silalila uyabheda sidwedwe lento yazi ubekwale ngempela awutheni wathi wathola ungakhulumi yazi nawe wafanele lokhu ngisalisa mawuthi uyangala mfethu nawe isho into eyodwa uthi uyangala abana basana ndaba nabo evele indlela ukuthi uthole umuntu onengane ukuthi uthande kakhulu ingane yakhe omwenile thola into oyifuna utshela ususa lento ukuthi kuyashisa lo mphethu lingena abantu abathu lalisa lo muntu ocatsini futhi lapho ocatsini yazi ke manje uveke ngiyolala lengane yami ocatsini ngiveke ngikujabhise nalento engiyizele lana nje uphela uzisole ukuthi ayiwosa ayisenzekanga lutho yona into zonke aseyifuna vele lezo wena utshethi komuntu omphanishayo ukuthi wena utshethi uyathanda ingakho wafuna ukusindiswa inkinga yakhe yiyo leyo nendlela watholakala ngayo ichip uFacebook no WhatsApp watholakala ku-TikTok ngathi lentombi ngathi nomfazi ngolutho yaka TikTok ungathi umfazi nje leyo nto oyithole ka-Facebook ngoba ukheluza lowo muntu isikheliyana ungathi lo muntu ke kuleyo nto enjalo into evuma zothi ufike ka-TikTok iqomile Facebook iyaqoma WhatsApp iqomile ungathi leyo wathi osiqambisa amanga ukuthi asifikeni emshado okwenzani lonto thina singanandaba nento ezikhona vese sihlale phansi sihlele lokho khona siphuza amanzi silalela. Haleluya. Amen. Seze abahlazi ifebe zapenda ubona ukuthi khona kuthi uyashada uzofuna amanye amadoda lo muntu. Haleluya. Fundela iBhayibheli siqhubeke. Verse 14. Ukufa neHadesi kwaphonswa ichibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo. Ukungena esihlokweni ukufa kwesibili. Ufile enyameni, umphefumulo esihlokweni ufe kabili. Wonke umuntu ongasindiswayo, ofa engasindiswa, ufa kabili. Umuntu osewafa ongasindiswanga noma wayesonta ekhokhela yabona ke nje kunezitabane. Khona le zitabane ezingazona izitabane enyameni, eziyitabane ngokwendlela yokwenza. iBhayibheli ngaka right, amadlozi ngaka left. Kodwa liyasho iBhayibheli lo elikuyidlozi makakhandwe ngamatshe. Afe kazi lakhe bephezulu kwekhanda lakhe. Hotheni lozofuna uphatha iBhayibheli kodwa ngayikholwa yonke into eshiwo yilona. Aqhubeka namadlozi umuntu ofuna amadlozi ayeke iBhayibheli phansi ayeke thina. Esakhetha ukulalela lonke. Basazosha abantu. Lokhu kokuya esihlokweni ukufa kwesibili. Esihlokweni khona amabhishophi, khona amadikoni,
khona abaprofeti, khona ogosa, khona omama nobhala, khona umphathi wabantu abasha, khona yonke into esihogweni, khona wena volunteer. Yini ukuvolunteer? Ukusebenza emthekeni namvuso, ukunikela umzimba wakho ujuluke wenza yonke into makufanele uhole lutho. Aya amavolunteer esihogweni, akhona futhi asazoya kusonto kathi kushaya igrace umuntu abethinta lo afunayo ngehlobo yothi esuka yena bephumela eminyango bone lo munye semlandela naye kancane kuba ngathi uyogida ngasemnyango kanti sebekade beqedile ukukhuluma. Babuya sebebuya ngo4 wasekuseni seyizovalwa kungelwe etafeni uphuzwa amathiye. Iyona into abayithanda kakhulu ke leyo ngoba ayinalo iqiniso. Has change indaba zosathana abajajayo. Yabona usathana ngempela yilona othi mayekhuluma. Yabona nje mina ngiyakholwa kodwa nje yabo udoti awuhlali nje kwabona esifubeni sami. Ngisazomgiva. Yabona nje la sohlala khona uyosola isukazalwa ngalo. Asiphili kanjalo. Haleluya. Bebe sithuka siqede sithi amen, siyaxolisa siyabonga. Mase sikholwa. Awe lento yogogo bethu lokho bethu udoti awuhlali. Hayi. Wathi uJesu isifuba sami isifuba esikhululekile ukusho uThixo. Hayi boyekho lo nto washo kuphi uNkulunkulu. Namathongo akithi nje akazwani ngibe nomthwalo ngoba ngivela ungigulise emathanjeni. uJesu namathongo into yini igama laleyo nto. Asikwazi ukuthi ukukhuluma ngalo ngoba iBhayibheli alinayo into enjalo. Haleluya. Abantu bakabani laba abantu bakalasha. Thina singabantu bakaHosana. Khona bakaHosana khona bakalasha. Amen. Ongasindiswa endleleni yakhe yakwalasha usindiswe endleleni yakhe yakuHosana phezulu. Phezulu bawuhlabelele ubusuku nemini abantu bakaHosana. Ubusuku ababaza kuba khona ubusuku khona. Akudingwa nasibani ngoba ilokuzana udlula khona lingokukhanya. Haleluya. Awufunda uqhubeke. Verse 15. Uma ekhona ongafunyaniswanga lotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Ongafunyaniswanga lotshiwe encwadini yokuphila waphonswa phi? Echibini lomlilo. Ngoba bonke laba abaphambi kaNkulunkulu bonke vela balotshwanga. Haleluya. Umhlaba wonke lo abafowethu ngosuku olulodwa. Umhlaba wonke ngasuku lunye awujaji uNkulunkulu aqede. Wabelungu lapha amaNdiya, amaChina, amaKhanada. AmaNdiya alokhu ekhonzana nani ayimaHindu athandaza inkomeni athandaza indlovini abayidli inyama yenkomo ngoba inkomo uNkulunkulu wawo yiwo lawa alapha ayojajwa. AmaChina akhonza uDrago ingakho eChina kunale nto yaDrago ezwa amaChina kwi-celebration kudala eChina bemamukele uSathane wesambulo chapter 13 judgment labo. Abelungu abasindizwa lokho bethatha imilotha behlala naye endlini bakhonza amadlozi nabelungu. Umuntu angathayi umuntu nomuntu nesiko lakhe khosiko la muntu amadimoni onke aliphambanisa abantu. Wakwezwa phela ukuthi umuntu eBhayibhelini ke lilodwa ubani wake wafa washiswa. Okokuqala nje ubani wafa washiswa. Ngoba kwanohlelo lokushisa lento ecremation into yamadimoni. Icremation yinto edemonic. USathane ushaya umshisa umphefumulo wakho ngokudlisa izono ashise nenyama yakho. Thatha umlotha ubeke endlini. Ave incane ke leyo. Ingaka nje lethe hlala umlotha. Ayisindi kanje. Yo ingaka okhishini bayayazi ngani ingaka ave isinda baze bayofa belungu behleli nawo. Ufugogo uthatha umlotha ubeke la, ufu omunye uthatha umlotha ubeke la,
hlotshiswa ngabe lawo lokhu epolisha nje ukhishime clean ashiye ecwebezela amadimoni onke dlala abantu dlala ngabantu hayi yonke indlela ongasindiswa ithi iBhayibheli ongenalwazi ukholwa izinto zonke yonke into izwayo vele ukholwa yiyona kholwa yona yonke into izwayo awungafunyaniswanga lotshintsho uthi angasindiswanga wenziwa njani waphontswa akazilanga washithela njengetshe akashaya eceleni futhi mewajijela uNkulunkulu aye ngekhanga wena wabona abantu beshaya umayilethi bedayiva ubona abantu bebenqula ebhishi phume ngalo kosemphuli loyo ngasindisiwe waphontswa noma bokuyisigwili sendawo noma bokumongameli noma bokuyikhansela noma bokuyinduna yachi jikjelo echibini kuthiwa ile echibini elomlilo khona basonto emachibini bazosuka kuleli lamanzi bebesuka emhlabeni lechibi ngithi phela into kalokhoza into kamasango le uthwele ngomasango uthwalele kona ukuthi abe rich ifane izilima idliwa isihlakaniphi ushembe uthwele wafa lo uyiqalile kwangena omunye bakufa omunye kwangena omunye kuyohlele kukhona umuntu ongowakashembe onguNkulunkulu ifane isiphukuphuku idliwa abantu abahlakaniphile uBarnabas lekhanyana uthwele lo wenkanyezi uthwele ifane izilima idliwa isihlakaniphi bonke abakhonza uMuhammad bayisikhokhe so bawuvele babe njani bavota kade ukhatha ngapha ngo20 litha bonke usho ugcwalisisa ubefundisisa ungawazi ngapha kade phinde usuke ngapha kulelangana echibi ukhathele amanzi uyoyingana emlilweni uyosha kuright kuma ubanjwe ilamanzi echibi ngoba usengazikhulula kulona mebe wangena kwelomlilo inguna phakade akhushulwana ngenkonzo yamalathi akuyona inkonzo yabezibani akuzona zonke izinto ezenziwayo emhlabeni ngoba makhona into engasiyisa phezulu igazi lendoda kaNkulunkulu elona lodwa sesithandaza bheke ivesi lokugcina kwabaseThesalonika besibili kwabaseThesalonika besibili chapter 1 verse 18 to 9 siyathandaza wabaseThesalonika besibili chapter 1 verse 8 elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli lenkosi yethu Jesu elangabini lomlilo enze njani ephindisela kwabangamazi uyaphindisa uNkulunkulu ngoba bayamlimaza nabo ngongamazi uJesu ngokufuna uJesu elangabini lomlilo wenze njani uNkulunkulu ephindisela ubani ophindiselayo uNkulunkulu uphindisela ngani ngelangabi lomlilo elangabini lomlilo ephindisela kwabanjani kwabangamazi uNkulunkulu usazophindiselwa wena wafelwa wahlala ezolweni edatshuliwe uJesu bamlima bamhlephula intshebe bamfaka umqhele wameva washunyayezwa wena uJesu ekwaziwe ohlangothini bakusindiswe wena wahlala wena usushunyayeziwe walizizwi layihlaba inhliziyo yakho wabheka ukuthi ekhaya bazothini ekhaya bayinyanya indaba yensindiso ngakho mangisindiswa kumbe ngibaphoxile
hayi lalela ngitshele uthi uJesu ngithanga ukuthula uthi vele ngilethi kepha uthi bemfisa ukuthi lo mlilo anqothiso wakhele ngoba uzohlukanisa umama umama nendodakazi uhlukanisa indodana noyise uhlukanisa umalokazana nonina noyise nomkhuzana nomata ilo wakhe uthi uJesu befanele ngabe seyakhele lento uthi uJesu uthanda kakhulu nina kunama kakufanele athi uthanda kakhulu uyise kunama kakufanele othanda kakhulu indodana yakhe ke kunama kakufanele lo njalo kodwa liyezilanga elanga into kuzophindisela hlala la uhleli khona uthi uJesu nilahla imfundiso zakhe zikaNkulunkulu nibambe imfundiso zabantu isiko leni niqambeleni nalona songaziyosha ngenxa yabantu songaziya emlilweni ngenxa kamalume songaziya emlilweni ngenxa kagogo ongazifuni imfundiso songaziya emlilweni ngenxa kama ozoda basindiswa awucabange kahle wena awuyi kuyoshela uma wakho uyoshela izono zakho uma wakho ashele zakhe umshana wakho ashele zakhe umfowenu nezakhe ingane yakho nezayo think twice final judgment the day is near isikhathi siphelile uthi umoya kaNkulunkulu sifana nabantu abasempambanweni zomgaqo akhethi siyaka right noma siyaka left isikhathi yiso lesi ndodana umuntu izelo uzofuna nokusindisa kulahlekile funde verse lokugcina siyathandaza egameni likaJesu verse 9 abazokunikwa isijeziso esingubhujiswa okuphakade basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe bazomnika isijeziso esinjani esingubhujiswa okuphakade basuke phambi kwenkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akekho umuntu okezulwini bafethu wakhe ngasindiswanga singavala amabhayibheli akekho osezulwini akekho ozofaye khona akekho ongcwatshwa namhlanje engcwatshwa izolo oyile khona akekho wafe nemali akayanga khona wafe hlupheka kakhulu akayanga khona wadlwengulwa wanqunywa akadatshukelwanga wafakwa ngoba wajikelwa amadimoni ayevele ngamfuni makasindiswe yiwamenza makadlwengulwe yiwamenza makanqunywe ngoba samkela uJesu siyabiyelwa athi uNkulunkulu thithi inyama yakhe hayi umoya asifike isikhathi sabantu asifike isikhathi sabathakathi asifike samadimoni siyabiyelwa ayafika amaphara asikhomba kuyashiya bafika abathakathi bazame behluleke kodwa bangakholwa bayangena etripping kaSathane phahlazwa yimoto njengey'ntuthane kinywa ama-boyfriend ngemiqamelo kodwa bakaNkulunkulu bayalomba cela ubone izandla zethu ngoba sisekhona entendeni noma ngikhuluma ngedwa bakhona abazalwane ententeni Amen. haleluya Amen. haleluya Amen. nisekhona Hallelujah. nikhona Hallelujah. akengizwa haleluya Hallelujah. akengizwa haleluya Hallelujah. shout haleluya Hallelujah. shout haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. shout haleluya Hallelujah. shout haleluya Hallelujah. Yeshua Hallelujah. the son of the living God Hallelujah. our redeemer uhlekiwe lonke
abamukela yena baphila naphakade. Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Uma ekhona abafowethu, uma ekhona nje umuntu etendeni othi uyamdinga uJesu, cela ubone isandla siphakama kanje. Cela nibheke mina, cela ukubona siphakama kanje. Ongafuna ukwehlulelwa, ongafuna ukuyosha, alikho izulu lomndeni. Imindeni njengoba iminingi kangaka emhlabeni futhi amazulu mangaka. Njengoba ingaka nje imindeni yake yabakhona nekhona neseza. Alikho lomndeni bafowethu, usathana wasiqhubela amanga. Uma ekhona uthi uyamdinga uJesu, cela uphakamise isandla sakho. Uma ekhona uthi uyamdinga uJesu, cela uphakamise isandla. Ave kuzobe kushubile kusasa. Ave kuzobe kushubile la kusasa. Ngixoxele. Uma ingekho komdinga uJesu, ngicela mhlawumbe ufuna ukukhulekelwa eze ngaphambili. Noma ngabe ingane ave uzotshela mina inkinga yakhe. Cela sivale recording.